Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezameza kwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba akaphi Ciao baba. Khamba kanjani lapha? Sure Mfezi, khamba. Ngikhona ngiyabona uke wafona la ngibona mama isikole bengisebhiza nyana. No, hayi, ngishayela ingoma nje lapha nami ngokuphusha yakhumbula ngingaphusha la ngoDisemba Yebo. Mina ngumaskandi mina. Ngishayela ingoma lapha ethi umshado iJele yabo. Hayi ukuthi mhlawumbe khona kusenkulumeni. Lapha ke ngikwikhole ngikhuluma noMfezi Emnyama ngoba ngithola ukuthi uMfezi Emnyama uthatha ingoma yami waphikisa umyalezo wengoma yami wathi yena umshado iJele. Sengithi hayi ngoba uMfezi Emnyama insizwa engiyazi ingena nkinga nayo ngimfonele ngikhulume naye ngizwe ukuthi lonto leyo ikanjani. Ungithumelele bafana nami ngizwe mhlambe yabo. Ngilalele nje yabo phela akukhona mfethu ukuthi njengoba uchaza nje ngithatha le nkulumo mina kahle ichazayo ngiyakuzwa ukuthi hayi into oyenzile kanje so ke shola mhlawumbe umuntu ezwe lo phisanyana nje lo mabhali lawo yabo. Ya kuze nami ngizothi noma kufona noma intatheli ngazi ukuthi kumele ngithini yabo. No, akunankinga ngokuphushela. Khuleka mfowethu ngiyabona. Sure. Anginankinga kakhulu uma ngabe umuntu ethatha engikwenza ngoba lokho kusuke kukhomba ngokusobala ukuthi into yami izwakele ngoba ngiyakholelwa ekuthenini ukuthi umuntu ngeke ayifudumeze into engemnandi ngeke afudumeze ukudla ongemnandi. So mina nayo into kade ngisho ukuthi because iwari yami engibhekene nayo i1 ingoma ihlukanisa unyaka, right? Yeah. Then ingoma sinama plans ukuthi safane senze ilento music video ngayo. So all of the sudden sekunengoma ephikisana nale. Yeah. And ama lyrics ayafana. Uyilalelile ingoma? Ngilalelile ingoma. Mina ngithola ingoma ngayo. Akuseyona le ngoma wena osithumelele yona ukuthumelele yona. Yeah. You understand? And that is my worry. Imfima la emnyama la isivele yakhipha ingoma efanayo nale kaKhuzani iJele. Manje mangithi ngikhuluma noKhuzani, hey uKhuzani ngibona uthele ngamanzi abandayo. Mhlambe ungabethi yena ubecula ngejele because akumina oqala kwacula ngejele then It's fine. ubefaka umshado ngoba kumina oqala ucula ngomshado. It's fine. Yeah. Into ekuzafanele uma isho kanjalo into ekuzafanele sicheke kufanele sithinte ilawyer lethu li check ukuthi athina ama regulations akasamra. Because mina as far as I'm concerned uma lyrics esasenziso umunye umuntu kuye kufanele ukuthi umcele imvume kwasebenzisa. Athi ufonile wayichaza into yakhe. Ufone ekutshela ubengakuceli. Cha uthe ungathuki mfowethu. Njoba ngenze kanje naphe nami ngiyenzela ukuthi kuthi unyakanyakaza nje yabona. Unyakaza yini? Yabo kuthi unyakaza nje naye uthinta ingoma kaMaskandi it's like ukuvazama ukuchaza mhlawumbe igame. No but mina wami umsebenzi angekho kwegame. Yeah. Sometimes abaculi bakaMaskandi uthi umuntu enza into sokazi vele ukuthi umphumela wayo yini. So okubalekile mina bengafuni ukuthi lento ithatheke kabi noma mhlambe kubonakala ngathi mhlambe sekukhona impi entsha eqhamukayo. Ehlekela uKhuzani udakana ngendaba. Iyangidina ke mina manje lento ukuthi yindaba uKhuzani lento iserious kangaka ayithathe kancane. Sengithi mina no akangixhumanise naye uMfezi lento ngeke ngikhulume naye. Sifunayo ulandela umthetho. Ukuthi nina nitshontshelana ingoma abanye abanawo ama manager. Uma yethi trademark ile Then you must prove i trademark. But engikwazi ukuthi ke uma yethi trademark ile kufanele ukuthi athi u trademark ile before when we keep not after we keep it. Okay. So ithini into? Zothinta lawyer ukuthi sithole ama fact wasamba ukuthi njalo. Uma I confirm ukuthi njalo siyamfonela njengomfowethu sizohlala phansi ukuthi uma evuma ukuthi ushayisile then soba nesettlement there and there in the table ngendlela ethi yesintu kodwa uma ethi cha akaliboni nephutha then siyadlulisa nami ngiyisusa kumina yiswa kwilo yethu qhubeka nayo. Okay. Nansi hayi ke ulungile. Okay so ke on that note sesivula umhlangano endaweni yempahla angazi thumelela ingoma errong ke noma akuyona kodwa akukho nje la engise ngafanisa khona ukuthi mhlambe cishe kuyele ngakhona so ingakho ngithemla incamalala akelandelele ngoba yena mhlambe
khona kuzwile na ngizwanga lutho. Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba akaphi yena